Sanibonani la ku-One Show Phakama, Nibingelelo Sifune. Sendlulisa ukubonga okukhulu uKhuzani Mfokampungose emva kokuthelelana amanzi neNkosi uMangosuthu Buthelezi. Uzokhumbula lapho uKhuzani wenza ividiyo ehlekisayo elingisela iNkosi uMangosuthu Buthelezi. Ube esebonga ukuthi uhlatshiswe imvu iNkosi uMangosuthu Buthelezi emva kokuthelelana amanzi noxolo oluney'busiso. Njengoba uyibona nje imvu leya akahlatshiswa yona uKhuzani. Ngokubuka kwakho mbukeli wethu, ngabe uthini umbono wakho? Sacela nje ushiye i-comment yakho ngaphansi kwi-comment section. Ungakhohlwa ukulayikha nokusubscribe. Ngiyabonga.